Welcome to Diaza TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, Sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu sithi Diaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Surprise lo ngiphathele yona. Ngiyophelele unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyamthanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle. Yasina nikathi ngiyaya. Welcome to Diaza TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one. Bafo? Sentumela. Sinibingelele siphinde sinamukele ku Diaza TV. Bafowethu Nkosi yami cha siyabonga for support. If beningekho ngabe nathi asikho. Yabo sibonga kakhulu bafowethu for support nisinika yona. Ningakhohlwa futhi ukusubscribe lapha ku Diaza Brothers khona content sibuyisa uthando nakhona. Yebo. Sibuza umhlaba. Kahle. Uhlangothi nje. Asuluthathi. Yazi mfethu ngiyengicabanga nabafundi nje nokuhlala yabo. Nokucabanga nje emhlabeni ngibuke ngithiwa manje mhlambe ngiyahamba ngiphinda ngibuye. Ayifana mina uthi ngitshele nje story nje esi-trick. Kancane nje ngiyele bafa yabo. Yabona ufethu emhlabeni uNkulunkulu kunabantu akakuplanela bona lifeini. Yabona mina manje ngiyahamba emhlabeni. Ngiyavuka kuthiwa choose umfowenu. Ngaphinde ngichoose nango baba. Manje ngiyahamba emhlabeni, kuthiwa phinde ubuye futhi kuthiwa choose. Angithi manje uzochoose. Kuthiwa uphinde uchoose ukuthi ubani umfowenu ongamchoose. Ngaphinde ngichoose yena ubafo ebumfowethu. Siqhubeke senze. Esidume ngazo. Ngoba uhlangothi ufethu asoluthathi. Hayi style bafana. Style. Bese khamba ndothi. Mfethu udaba uyalazi. Kuhluka nje ubulili. Kuhluka ubulili. Ngelinga ngifika ukukhala indoda, ngelinga ngifika ukukhala wesifazane. Sikhala ngapha nangapha. Yeah. Hayi kodwa ke nginankinga sizama ukusiza la siza khona. Yeah, true. La ngasizakala khona kusizakala khona. Injalo. Yeah, sinosisa bawu2 labo sisi bakhala ngenqwele. Wesimanje nalomunye uyakhala uthi inqole yakhe nalomunye uyakhala uthi inqole yakhe. So ingcono inqole ifike ke lana njengoba sesenzile itshelo njengoba lihlesisenze inqole izofika lana ikhulumele. Yeah, sozwa kuyo na ukuthi yona izimisele ngani. True, yeah. Uyasizwa ni Chris nakho uthinta receiver. Singathi sikhuluma. No, it's fine. Sibize mama sizwe ukuthi bayakhona usizakala noma bakhona. Mama ngicela nisondele nentombi zami. Ngicela nize bosisi. Nizosichazela lo daba lweni ukuthi wenze njani odokotela benganisiza ngani. This is comment special. Yeah. Sanibona. Yebo. Hamba njani? Akathi ngamahlabhlaba. Angangena nje la. Oh, okay, hayi woza ngapha. Wena woza ngapha. Wena yeah. Hamba njani right? Ngiyaphila. Uyashisa. Kuyashisa. Nalento zengayo nayo vele nayashisa. Kuningi sifuthe futhi. La ngikhona nje ngathi ngaqoleka nje. Ngabusaqoleka manje sesikhona singodokotela siphethe ama-ayina. Yabona ama-ayina abekwa live ube umuntu la vuswa ngawo. Yeah. Sizozama ukuvusa ngawo mama. Mama njani ndaba? Ngiyaphila. Alright. Yeah. Ngiyabona nje lazo uyishayela usimple lesiqoke esikhethe sigqokile sengikhumbuza uJohn Vulligate. Uyamkhumbula? Hayi ngiyamkhumbula. Yiwo vele uJohn Vulligate lo. Hayi kusuyena exactly kahle. Oh, cishe fani mara ifani. Okay. Phela zadlisa kakhulu ezeketi naku neRussian bear. Ngiyakhumbula. Russian bear inquma abantu. Russian bear. Badoda. Igama ubani sizwa? Igama lami nguMatebele. Matebele. Yes. Isibongo Tadima. Madoda. Semangaza uMatelebe kwavela kwaqhamuka noTalebe. Umhlobo bani? Umsuthu. Okay, no ngiyashisa ngijwayele phela mina ngumZulu. Ngijwayele uZulu oDlamini. Oqulu. Odlala yabo nje. Uthe ubani nesibongo? Tadima. Yes, okay. Yeah, no. My sister njani?
Ngiyaphila. Alright. Yeah. Igama ubani? uThembi. Thembi funda Thembi funda Thembi funda mntana Hey, funda Thembi wabheka phezulu uhamba noThembi Ngokwandlovu. akadlovu Gatsheni buya benyathi siyabonga buya benyathi siyabonga Gatsheni tshelani mina ke bafethu njengoba nazi thina Duyaza TV umusa lona umvusi mina uChris lo mfo ezizengaye la nobani igama lakhe nakhe nobani igama lendoda Siyanda akukhulume kunokukhulumeka ngoSiyanda Hayi siphoxekile nje sengiphoxekile yebo bungalinde ethi Siyanda ukubhanqile no kuphathe kanjani ukuthola ukuthi Siyanda ukubhanqile kungiphatha ngabuhlungu ngoba ngifika ngathi nje ngathi mhlaba vuleka ngene kuvele nje kuvuleke nje ingasabonakala bathi wakhetha ukuthi enake kwenzeke kanje nahlanganelana uSiyanda ezelana naye ezoyikhulumela isifiso sakho lesinqumo sakhe egcineni ufisa ukuthi kwenzakaleni thoma uphuma endlini wazohlangana noSiyanda nentombi yakhe enye kodwa showcase busunakho ucabangayo ukuthi okay ngiyahlukana vele noSiyanda namhlanje or mhlawumbe ngiyaqhubeka ngiyathatha noSiyanda namhlanje if ukhetha wena or ufuna kwenzakaleni or ufuna afike la ekhulumele ngazi mina bengafisa ukuthi ezela ezosikhulumela because sidinga impendulo understand because sakhuluma yebo impela ukuthi nje mangoba angasangifoni angitshele kunokuthi athathe isithembu ngoba nje isithembu nje akusento engizona na into beni lokuyikhuluma yini umuntu benokuhlupha benokuhlupha vele kanti from dala vele bekahlupha nini how long nindawo nawo sina 9 months lo 9 months impela kunzima uthele kanzima nje sengibekezela ngathi bathi thina ngesuthu ramsadi uthwara thipa ka bahale umsadi wenzani uthwara thipa ka bahale ithipa phela umese kodwa uyibamba la isika khona uyabona ukuthi le statement sakho ngizwela kodwa ithipa ngiyamazi Thembi alright ngiyaphila umjida lona ubafo wahlangana kuphi naye ningithele singana nendawonye yini le yachaza ngayo letha mekushela wazi wamqoma njengoba manje usuthola ukuthi uningi intombi yo mina igama lakhe kahle kahle wangitshelela igama eli different wangitshela wathi yena ungusiphe ubani wena uSiyanda leli kaSiphe ulazi igama leli likaSiyanda ulazi igama hayi cha ngilazi how long unaye ubafo sina 2 months okusasekusha kusasekusha lo 2 months uphethe kanjani yo bekangiphethe kahle usolisayo ukuthi ayi noma mhlawumbe ukuthi right cha bekangasolisi ngoba bekaba nami bekanginikeza nje isikhathi engiphatha kahle shem ayikho into bengathi bengayicomplaina ngaye so ngiyamangala maka ukuthi unomunye umuntu esayidini so lokho uyimiseleni ngakho usuyazi ukuthi unomunye umuntu esayidini uzofuna ukumyeka or uzofuna ukuthi ayichoose mhlawumbe uthandane nawe mhlawumbe ubusefuna uqala uthando olusha mhlawumbe so angazi ufuna kwenzakaleni cha kahle kahle ngifuna impendulo kuqala ngibe kwazi ukuthi waya nomunye umuntu wayelista nami mayengavele ethi impendulo yakhe vele ithi ingoba uthanda wena besazama ukumshiya lo uzothi uzomvumela yo angeke ngize ngimvumele ngoba kokuqala wangitshela igama eli wrong if bekuthiwa bekangithanda bekazontshela negama leqiniso so ngiqamela manga kwasekuqaleni akazi uyibone na idea yakhe cha ngikaze ngayibona okay wena uthe right ngaye or now ufuna ukuthi echoose safuna ukuthi esichoose mayese uchoose wena uyaxolisa bese phambuka kodwa uthanda wena uzothini kuzoba nama terms and conditions mayese umthanda noyitho cha angeke ngize ngivume lokho ke wena uzovuma lokho cha angeke ngize ngivume mayese uthanda wena phela nje ngingayicabanga leyo maybe nginikeze ithuba okay nanginankinga simfonele ubafo eze and then ubani lo oplaneke ukuthi uzophuma naye wena uphuma naye date okay ninokuphuma vele ama dates noma kuyaqala nje nakona namhlanje asijwayelanga nje sijwayele nje ukuphuma nje endaweni ezincane nje okay Siyanda ukhuluma nobani? Ukhuluma nomuntu wakho.
Phela manje yabani ufuna ungifonela ngayo? Ungamind phone ukuthi yakabani. Ngicela ukuthi uza ngithi uthe size sizohlangana phela. Siye ku date ngile ekhoneni phambi kwakini. Sofikile. Yeah, sengifikile. Alright, nazophuma manje. Okay, sharp. Sure. Siyanda. Usipay. Ubani? Usipay. Use ngikhuluma nobani? Jusi unentombi eningi mfana. Ngiyasolisa uma kusho kanjalo. Ngoba kuchaza khona ukuthi ilizwe nami akalazi. Nanoma ngafona ngenamba eshukile ukuthi akalazi vele. Uzokala umuntu ongathi uphansi noma yophansi. Kakhulu. Angithandi inkinga, ngithanda ipeace nje. La ngikhona. Kodwa kwazile ukubekezela lo months. Kakhulu. Sekufike egcineni manje. Sekufike egcineni ngisengikhathele. No, mama thatha isinqumo esiright sokubonisa nathi isinqumo esiright ukuthi naso right naso strong. Angazi bafuna khona ufuna ukusho before kufika usiyami. Hayi mina ngicabanga ukuthi usiyana kumele kufike yena azochaza yonke lento eyenzekala then we'll take it from there. Ucabanga kangaka Thembi? Cha ngiyacabanga nje ukuthi uzothini. Uzochaza thini? Samzocasha yena. Okay, nakunake. Danizwe. Asihamba nje la sima nje la sima nje sikhululeke sibukela ngecamera. So ready for izinto ozozisho, ready ukuthi uzomtshelani uzo. Sengiready ngoba nje kuyafana nje. Kuyafana. Ngoba kuyaphela. Akusu So kulo December nje wena usho ukuthi ubungena ndoda. Kuchaza khona. Uphinda ubheke. Kuchaza khona ukuthi kubhlungu uyazi ukuthi mawumazi umuntu kuvele kuphele nje kanjalo yazi kubhlungu uqala phansi ukuqala ufunda umunye umuntu futhi masumjwayele futhi nakhona kuba nzima. Usakhuluma nje lo nkulumo leyo okusho ukuthi mhlawumbe ungamupha nethuba mhlawumbe mangathi uyaxolisa so mhlawumbe nawe ke ungahamba uqala phansi kodwa ulungisela intweni yakho vele uyamazi ukuthi ugulaphi nakuphi mayigula la yazi umthinta la mayigula la uzomthinta la uzonze njani kuzodependa ngokuthi ukhuluma kanjani nami. Okay. Yeah. And then zonke izinto ngeke zizenzeka the way. Okay. Funa ngikhona. Uyena ubaba la? Yeah. Ndona. Hamba kanjani bafo? Ukahle bese? Njani? Awusam camera. Ungqane amakamera. Ngiyamanga ukuthi amakamera. Yini uyi-wanted khona bacashelayo la kumakamera. Hawu lo seluze Ucashela umuntu. Wosho phela mayi-wanted mfethu singasigaxelise. No mfethu ayikho into embi igama lami ngovusi ngamanqele ubuya ku-Idweza TV uChristo Shuthayo ne. So into eyenzakala wona bafo ngoba uvucangimene nomama nje la akukho lutho. Umama uyasho ukuthi vele niyaphuma na kwi-date. So sasivele ke siplanile ukuthi sizofika because kune-surprise esikuphathele yona sifuna ukukunika yona. So thina sihambe sishaya ama-vlog or ama-interview about abantu abathandanayo just ukukhombisa abantu nje emakhaya ukuthi uthando lusekhona and uthando ukuphathwana kahle njengoba mama desichazela la ukuthi nina 9 months nindawonye uhappy even though phela kuyenzeka sometimes yabona uthi niyahlupha uthi yahlupha uyamhlupha kodwa ke uthi uhappy uyakuthanda need ufuna nje ukuba neshono ukwazi ukuthi ngabe nawe mhlawumbe uyamthanda yini yabo awudlalini ngaye azikho iziketane ezincane ezikuhluphayo ngaye emaceleni. Hawu mama uyazi yena yedwa nje kuphela. Yena yedwa vo awakekho mama. Hey mfethu phela mama ungiphethe kahle besothini. Okay no ngifuna ukwazi la mfethu ukuthi uma ngathi umama uyambamba ukuthi uyafeva or unenye indoda eceleni ngamxolela ungakwazi ukumxolela. Hey kona ngeke kube lula kodwa phela sokuxoxisana yabo. Ya kona ngeke kube lula ngempela vele ngeke sengishare umuntu nomunye nenye indoda ngeke kwenzeke. Okay no akunankinga mfethu ngicabanga ukuthi sizonika isurprise le esiyiphethe and then sengidedele niqhubeke nosuku lweni ne. Ngizocela ukuthi sikuvala amehlo. Mvala manje manje. Yeah phawu phela ngeke iqhamuka uzoyibona seza lapha mhlawumbe vele ungayithandi. Mhlawumbe vele ungayithandi seza lapha. Kodwa mhlawumbe yabo masivula isila. Yabona isurprise ngempela le mama ngicela umvala amehlo. Woza nje ngapha yabo. Ngibambe ifoni yakho mama. Mama kazini yena ngiphethe yona. Leka bafo.
Ngikhululeka mfethu. Yini mama ngaze ngakushaya ngama surprise iyaqala ukwenzeka lento. Awunokungitsinda bhe kodwa bese sengimange ngoba sekudate kwenzakalani Eh ngisho edate inofika ke sekumnandi kakhulu. Ngifika sekumnandi kakhulu kwe date. Sengizobala nje ka3 bese ke mama uzomvula ne? Yakhe. 3 2 1 surprise. Iyachaza. Iyachaza le surprise. Ngingazile uzoyithanda. Yasimila kangaka le ndoda. kwenzakalani manje Kwenzakalani? Awazi na kwenzakalani. Uyamazi ukuthi usisi. engiyamazi Uyamazi. Mazi kanjani? umuntu ngiphinde ngibone Manje uthawu bani igama lakhe? Usiphe. Usiphe. Manje uthawu igama lendoda yakho? Siyanda. Usiyanda. Ubani bese igama lakho? hayi igama lami Musiyana Oh so mina yimina ongitshela manga. mama kunjalo igama nje lingisebenzisa bajideni nje yabo Mina ngiyeza igama lasemajideni. How many months am I Since saying? I 2 months. man kanti Ya nizoya ku date. Sizoya ku date. Kodwa umama la ufuna ukwazi because uyena umuntu osibhalelile la wasibiza ngeged lo ufuna ukwazi ukuthi kahle kahle wena ubani nanokuthi wena uyimisele ngani uthandana naye nomthandana nomama njengoba nje ngikubuza nje ukuthi mathiwa yena uyafeba or unenye indoda ungamxolela yini nakho manje sibheke kuwe ke lento ufuna ukuzokwazi umama la ukuthi kahle kahle inhliziyo yakhe ithanda bani khona izokwazi ukuthi ekhululeke naye mawusi kanjani Ngifuna ukwazi ngoba umuntu angisho unenhliziyo yakhe. ngicela ume ngapha Why kwamele uthanda abantu abawuthu ngesikhathi esiwani? Unenhliziyo yakhe. So nje uyazi ukuthi ngiyanitsana akunesikhathi sami ngiyakunika isikhathi sami ngiyakunika manje yini inkinga ngempela Lokho kusho ukuthi ube nabantu abawuthu ngesikhathi esiwani. cha sengibuza ukuthi kanti mina akuniki isikhathi sami Cha nginikeza isikhathi kodwa why ungangitshela igama lamanga? yakubona lokho mama besizoqhubeka ngithi kutshele kahle kodwa phela manje Uzongitshela nini? igambeni lesikhathi phela mama into mase siyibona ukuthi iserious 2 months wonke. so first man wena kahle boyimisela ukuthandana nabo boyithu benza abantu bakho boyithu ngempela njalo nje so bese ufika nesikhathi ukuthi lapho bazana azona ngisahlela vele ukuthi kumele bazane kodwa ngingakasitholi isikhathi esikahle ukuthi ngibazise bobabili ukuthi lento isho userious ngani noma lapho indlela yokuzama ukuvikela inkulumo yenzakala bona bayazi ngiyabathanda uyazi mama uyazi naye ukuthi ngiyabathanda cha mina yebo ngiyazi ukuthi uyangithanda kodwa ke bengazi ukuthi kahle kahle ngisesithenjini. kodwa mama mase ngiyakunelisa ngiyakunika nami ngiyazama ngakho konke nginakho ukuthi ube Why right ungasitshelanga? Nanoma unganginelisa akusho ukuthi manje mawunginelisa manje kumele uphakele abanye abantu. Kusho ukuthi kona mangoba wena unelisa mina nginelisi that's why uye ngaphandle. Uchaza khona lokho vele. akakunelisa nomama uyanginelisa mama ngicela ukubuza nje bese enye into nesense uthi uyabathanda boyithu wara abantu basazoba yini oyithanda ngosisi hayi sisi manazi uyanginika isikhathi sakhe unomoya okahle ophansi nje ngiyamthanda nje yini oyithanda ngosisi hayi mngam phela lona phela afetha lana kukhulunywa la akukhuluma hayi la umphatha kahle umama lo hayi but akekho happy na manje wena umphethanga kahle iphutha nje elincane leli zondlo Lincane. siyilungisa mama Iphutha elincane. indaba lena nangathi iphutha elincane Iphutha elincane leli izolungisa kodwa lokuthi ulethe umuntu osithathu othandweni lethu 9 months yonke siyana. Mina why ungangitshelanga nje? Ngoba ngidinga impendulo zokuthi why ungangitshelanga? ingapho nje ngithanda ukuthola isikhathi nginihlanganise nobabili la sekuyisi isikhathi lesi sesenzele mama kodwa ngithi sheshe safika lesikhathi mani awu Sokungcono uqhubeka ngalendlela wena uqhubeka ngayo manje. Kwazile ithuba phela lemali. uze ukuthi bayayifuna lento eshoyo wena uthi uyayifuna bona bayayifuna nani ngoba phela sensweni ahlangana ensiniyazana nina nithintana emakhona ningekho shithi phela lento mhlawumbe yinenthini niyavumelana nayo yini Soze. Hayi cha mina angivumelani nayo stop. Futhi Kwamele ukhethe ngivumelana nayo. Manje ngoba phela nginithanda nobabili ngenze njani
So akwazi ukukhetha ukuthi ufuna bani. Awukwazi ukukhetha ukuthi uthanda bani ngoba unenhliziyo eyiwani. So nani nimnika vele ispace ukuthi akhethe ngifuna akhethe. Makakhethe sifuna ukwazi isinqumo sakhe. Angithi sonke siyamanelisa kodwa ke mina mangafuna ukukhuluma ngami usho ukuthi mina yonke into engimenzela yona la endlini uyayi appreciate kodwa kukhona into engayithandi ukuze ahambe aye ngaphandle. Yini leyo bhuti? Ekwenza ukuthi uphume ngaphandle ufuna omunye umuntu ekubeni umama ekhona. Ngoba dumbiza ukuthi hayi unkosikazi wakho lo. Yini ke lenza ukuthi wena uthithele unkosikazi wakho udecide ukufuna omunye umuntu ngaphandle. Lo muntu futhi kunomqambela amanga umtshela igama ongasilona. Mafethu nani madoda ngabajide bafowethu. Ungasifaki thina mfethu sosebenza la. Uyabona sowenza umsebenzi wethu. Ngithi kulinge ngasho iphutha lenza. Ulingwa yini umncane? Ulingwe yimi? Silingo my sister. Ori yimi ke isilingo ke sibe kwazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Siyilingo kahle kahle empilweni yakho bosifakelani mangoba siyilingo. Iphutha mama ngisho. Yini iphutha? Ubani iphutha la? Yimini iphutha? Hayi ngasho ukuthi uma ungayibeka mayibeka kanjalo nawe vele ibe ngendlela Chaza ukuthini ngoba ayikuzwa. Angazi ukuthi uyangithanda mina. Yabona mase ngibona lento le ngibona njengamanje angazi ukuthi uyangithanda. Kanti iphutha liphi mfowethu? Ngoba uthi uyamthanda nje. So iphutha yini ke kahle kahle kule situation? Uriphutha nguwe. Akumina iphutha. Iphutha lento eyenzakalayo. Izongo. Njalo. Kodwa phela ngimisele ukuthi ngilungise lento le. Okay, ngicela ukuyenza kanje lento le. Ngicela mama ngisiyamuzwa ukuthi uyakhuluma lokho ikudla amadongo shona lena le. Awukhulume nje nokufisayo ofuna ukumtshela khona ukuthi okay from now on this is 1 2 3 4 5 6. Mina ngithi ngamane sihlukane mfethu. Ngoba nje like lento ngenza yona ibhlungu. After zonke lezi zinto bese ngikwenzele zona. Lo 2 months lo ungitshela ukuthi ngi1 mina kwena. Negama wrong. Negama wrong. Kanti uyazi ukuthi kunomunye umuntu osune 9 months naye. Yimini iphutha la engifika empilweni yakho. So nje ngicela ukuthi sihlukane nje for now. Ngizokuthola. Samcela. Ngamcela. Cha masihlukanane. Uyamuzwa uthini? Azange thina la kuzokuhlukanisana nabantu bakho, but abantu bakho basibizile for ukuthi bafuna ukwazi ukuthi wena yini ozoyisho kubona. Nje manje ubonakala ngathi ayikho into eshoyo awazi ukuthi uthini. Awuzi njengendoda awukhulumi uthuli. Bafuna ukwazi. Kodwa ubonakala ngathi awazi ukuthi uthini. Seshilo ke ukuthi uyazazi ukuthi uthini yena ukuthi asakufuna. So zavela umlahla kanjani nje mama? Yeah, ngikulahla kanjalo. Uthini wena mama? Mina nginombuzo ukuthi njengoba wena siyanda uhamba ubuya ebusuku uchaza khona ukuthi kona boye kuye yena usisi lo. Hayi sengisikhathi ngithi ngisemajideni hayi ukuthi njalo ngisengena. Njalo mina mangikufonela ngitshela ukuthi wena ubusy. Like leyo 2 months leyo yona leyo 2 months leyo ngijole ngayo bengingakutholisisi kahle. Kwele 2 months le Aqala ukujola nosisi ngayo. Bekunama reflex ade khona. Kakhulu. Bese kubonakala ukuthi kunento eyenzakala. Kukhona into ekhona so ngelinye ilanga wabuya edakiwe ngathola ithuba lokuthi ngikhona ukuthi ngiphenge ifoni yakhe ngikhona ukuthola ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Akuzwa ngisibakho. Kodwa phela mama sesingayilungisa phela nto le ngithi phela sisaka kwi-date mina nawe. Angiboni ukuthi i-date isazoba khona de wongicasule ngakhona. Kanjani? Kahle. Kodwa mfethu akulenze ngixanise umfazi wami yena. Sixabane sina. Ungasifaki. Ungasifaki nje. Mama asibesihamba siyilungisa ngendlela lento le. Bafike nathi. Bazohamba nathi futhi. Wena mfethu uhlulwa into esimple. Yabo. Uhlulwa nje into esimple. Ukuqondisa isidoda sakho. Yangibamba. Ufika uthi wena wenza iphutha, shuthi iphutha ubani? My sister. Kodwa wena wamtshela uthini? Wamtshela ukuthi uyamthanda. Yangibamba. Wasuqeda wenzani? Wasuqeda ulekha ngapha. Uphinda uthi wena ubusazobahlukanisa.
okusho ukuthi kahle kahle wena my sister bungasamfuni usu check out cause busuwenza ama flop kanti kunomunye umuntu okhona yangibamba so lento yakho uthi wena kahle kahle bathanda babili ayikho mina ngendlela engibona ngayo ngenzeka ukuthi ngirong kahle kahle wena umuntu osumfuna yilo my sister lo Udebena umama wena uthanda the way akuphatha ngakhona my sister nangendlela akubekezelela ngayo hayi ngoba umthanda susaba ukubaleka uqala relationship entsha without yena that's why uhambile decide ukwenzana ukucheata umbekela reserved because uyazi uyakuthanda into yakuhlonipha wathatha advantage yaloko yabo because uyazi ukuthi ungabuyela noma yinini kuyena indlela engibona ngayo mina le but ke kwesinye isikhathi nomfethu uma ufuna ukwenza into kanje uyakubabiza abantu bakho boyi2 yabo isithembu sikhona eMzansi futhi sivumelekile kodwa futhi nakhona sidinga insizwa enjani ezithembile financially na emotional and psychological hayi noma ubani nje ngathatha isithembu so wena nami brother kahle kahle ukuthi umelenze simple tshela umama ukuthi kusemama mhlawumbe yabo 1 no 2 no 3 no 4 no 5 no 6 no 7 uhamba kanje uyangibamba khona nomunye umuntu engicela ukum-introduce kuphi kwi-relationship or mhlawumbe uma ukuthi awusamthandi ubuhlale naye phansi umthethe yazi mama mina ngibona ngathi esikhathini samanje yakho ngihlala naye phansi umthethe mina ngibona ngathi ayisasebenzeli yangibamba bengicela sithathe i-break bese ke mhlawumbe ukuthola ithuba lokwenzani lokuya ngaphandle uyo explore ubone ukuthi khona nomuntu ozomthanda the way wena ufuna ngakhona or wena ozomthanda ngalendlela wena ofuna ngayo hayi ukuthi my sister ebe stand by alinde wena ilokho nje engikusho next time mhlawumbe mosu uyokwenza kanjalo sesiyanda angikwasheli angikuphekeli angiklineli angiyenzi yonke into ngisuka kithi ngizokwenzela yonke into ngisiye kwakho nje ku clean so I appreciate wena lokho appreciate lokho phela kodwa akusho lutho mama uphuza shile lenzekile mama lokho kusho ngithi wenze ngoba uthanda ngoba uyamthanda hayi ukuthi mhlawumbe ubuthenga uthando lwakhe ngoba wenza lezi zinto lezo so ungafeel bad ukuthi uzenzile lento lezo because bomthanda yebo kodwa ke angithi bengenza ngoba yebo ngibengimthanda kodwa kuchaza khona ukuthi konke lokho bengimenzela khona aka appreciate mama appreciate ingakho ngithi azivele siqhubeke ngendlela sikwi date so ilungisa lento endleleni lo efuna bo date Kapha mkwentombi yakhe nyuka 2 months. mama Obabona abantu. Yababona soyilungisa yakhe. Sazoyilungisa. Soyilungisa yami eceleni. Impela manje sifuna ukukhuluma naye. Baby. Hayi mina uhlezi uqedile ngawo. Ngenze option empilweni yakho. Okay. Uyaphuma mama? Ngiyaphuma kuye. Alright hayi. Yeah. Wena? Hey, mina kusadinga ukuthi sihlale phansi sike sikhulume kahle. Naye. Yebo. Okay, sho senikhuluma khona lapha niyakhona. Yini mhlawumbe ongayisho? Unakhona amazwi onawo Cha into endoduzo. engayisho ngawe ukuthi udlalile ngami mfethu. Udlalile ngami kabuhlungu. Kodwa it's fine. Ngizothola umuntu ozongithanda ngokweqiniso. Usazogcina. Yeah. Ungamcinga uzoyifikela. Awulicinga uthando my sister. Uzozibuyela kumina. Usifikela uyawazi kubile empilweni into omele ungayifuni, ungayicingi. Uthando nokufa ngoba izokufica kuphi natural. Lezi zinto kumele zize natural. Uthando kumele lufike natural because uma ulicinga lizokulimaza. Exactly. Uzothola mhlambe olnje. Yangibamba. Exactly. So ungalicingi. Yibakudinga mfowethu. Ish. Hayi mama. Omunye. Lutho. Bese ngayibamba lo phone. Izinto semsebenzini lezi. Ne. Okay. Hayi no akunankinga mfethu uthi umama uright ngawe. Awuzazi ukuthi ufunani. Yeah, umama ngawe uthi usafuna ukukunika ithuba nikhulume kahle. So yeah. Ngathi mhlawumbe khona ufuna ukusho kuyena sehamba. Xolisa mhlawumbe mama. Ukumshela isikhathi. Ngithemba ukuthi uzongixolela. Ngixolele lento yenzile. Ngizothanda ngikunikeze lona ulaqaza kanjalo. Ngomuntu phela mama. Ngiyawenza ngokuthi usambiza ngomama. Hayi ngiyalingwa. Ngiyalingwa ngisehlala. ngathi ngathi 80 price phela. Hayi no, bese ulimi lakho leliya
liyaphambuka mfethu. Kutheni ungambizi ngegama lakhe ngoba kuphelile? Umama yimi or kusase huye or sekuyimi? Wena nje noyazi wazi lokho. No, anake ngicabanga ukuthi simkhulule ngazi sitetele bani. Sitetele bani la. Usho la between nihambe niye days or sikhuluma nabo or sikhuluma nomama. I think mhlambe bona boyi2 my sister cause mhlambe ngokusecheck athile sikamdedele emontweni. Okay. Yeah. My sister sicela ukukuthola emontweni. Okay. Yeah, besacela ukukhuluma nalabo bobabili. Siyabonga. Mfowethu ngicela usondele nje ngapha. Cha mana letho zomuntu wakho. Yeah, exactly actually. Uthi mama lana usafuna ukukhuluma. Shuthi usafuna ukuqhubeka nawe. Kodwa ngicabanga ukuthi kunezinto afuna ukuyikhuluma ukutshela zona ukuthi mongayenza 1 2 3 4 uyeke 1 2 3 5 angazi ukuthi iziphi izinto lezo yabo. Ngiyabuzwa lo. Nami sengiyimisela ukuthi ngiqondise indlela zami zokwenza lo. Mhlambe mangoba ukhuluma iqiniso ke bathi ngesilungu action speaks louder than words. So mangaqondisa lawo magama lawo. Ukhulume ngezenzo ungakhuluma amagama nje. But mangathiwa lapho uphinde uyagila futhi ungaphinde futhi uphinde umuphele nyethu. Cha angiboni ukuthi nje kuthi ngizomnyanya nje ngenja lazo azofa khona ngathi bangamlahlela nje emgodini angenabhokisi nje angena casket. Uyamuzwa lo sisi. Mama ngizongizonda ngaleyo ndlela leyo. Ngaze ngikuzonde ngikunyanye manje ngikubona ngithi yathi mangihlangana nawe estradeni nje ngifile ngathi nje ngaze ngikugwaza ngomesi. Ngizoyikhuluma ngeyithipa. Ethi kuneyithipa la lethipha. Kuleka mama. Sengizoyilungisa indlela. Mfethu uyamthanda sisi? Kakhulu bafethu. Emisele ngaye. Kakhulu. Nabo uphele nyethu. Ish. Mama ngithi ngizame impela ukuthi ngilungise indlela zami. Awuzami la mele wenza ngakho konke onakho mangoba uzimisele ngami. Manje ngiyawo ube yindoda. Mfowethu uyamthanda kakhulu mama. Angeke usamchithela. Lutho. Ngiqala ngicina mama. Uqala ucina. First time ukuthi angeke ngize ngiphinde ngibuye la. Kodwa khohla ngedate angisaye dating ngicasule kokugcina. Oh, ubuyele emuva nathi. Ngibuyele emuva nje. So nobeni ilungisa. Mhlamba ngizombona maybe after 2 weeks. Ngaba ngcono ngike ngithi ukehlisa inhliziyo yami. Okay. Yebo. Ayibonga ngenze njani sathi ngijiya mina ngibuyele ekhaya. Ungaze ubuyele ekhaya. Kuyafana mos. Mama siyilungisa manje lenkulumo lebenzakala nje. Cha angisekho interested ukuthi nje ngizozizwe ngathi ngizohlambazeka because izothi mangifika lapha etafuleni ngibona imese ya ngibona imese lapha ya. Ngathi nje ngaze ngikugwaze ngawo after lento ngenze yona. Ngibekezelile ku enough 9 months is too much. Abanye bafiki lapho. Uke wachitha before. Kade kugila ehlupha echitha. Lo muntu lo behangabambeki nje. Isikhathi nanoma athandana nosisi behangabambeki. Angasatholakali. Makathi uyanginika isikhathi mina ngisazi isikhathi lesibekathi unginika sona. Unginikeza isikhathi leso nikiwa sheksheni bambala. Hayi cha. Bangakwenzi vele lokho. No. Ukade ithipha. La nihlala khona nomama. Wenze sure uqalisa omesi makunomesi. I-tricky impela evusi le situation. Sicela ukuthi ingafiki kumathipha yabo. Singafika emeseni. Idlalele kude nje nekhishi mfethu mase ekhishi. Yabo. Ungangeni nje ekhishi. Asise nje kupheke yena ngoba mina ngingapheki. Kuzongiwa. My sister phela nanokuthi my sister mawuthi mhlawumbe wena uthi uzomnika i-second chance kumele nawe mhlawumbe uunderstand ukuthi because mawuthi umnika i-chance should you understand ukuthi wenza iphutha right you understand lokho so which means mawumnika i-second chance awukumiyeke yena mhlawumbe kube uyena ulidayo
uyangibamba ekuyiproveni ukuthi uyakuthanda and uyakuhlonipha. Bengicela ukuthi ungalwi naye ningasebenzisi ikhali or mhlawumbe nibambane ngezandla because leyo nto leyo ayikho right. Seniyalo lapha nisathandana uyangibamba. So awuku mhlawumbe ke ninikana isikhathi nawe ucabange kahle naye bafa icabange kahle ushilo azomnika 2 weeks. 2 weeks is enough. Bafa icabange naye ukuthi kahle ufunani nawe ucabanga ukuthi ufunani ucabange kahle ukuthi uyayideserve lento eqeda ukwenzakala manje uyangibamba. Nawe mfowethu uzama ukucheck ukuthi la owenze khona wrong ikuphi nakuphi lapho kumele ulungise khona. Nanokuthi mhlawumbe mawukuthi khona umama into akayenzile egcine elidela ukuthi wena uhamba uyochitha ukucommunicate naye yabo umtshela ukuthi yazi mama kahle after 2 weeks lo kahle mama into yenza ukuthi ngigcine sengihamba sengothandana lo sisi 1 no 2 no 3 no 4 yangibamba. Kwi relationship the only thing ebalekile more than anything is to communicate because omunye partner ngekazi ukuthi ucabangani uma wena ungamtsheli. Uyangibamba ungazi ukugijimele ngaphandle uyofuna into engekho ngenxa ukuthi mhlambe awucommunicateanga nobani nomuntu wakho. Otherwise bazokuthipha. Hayi bazokuthipha ngempela. No it's fine ngicela siyabadedela. Yeah. Kodwa uthomba nathi awusabi noma ebuyele emuva. Abuyele emuva nje. Sapheze ngicabanga ungakhululeka mfowethu. Wethu kulungile. Uyahlala kulomgodi lo ohlelo ku. Nginenkinga. Mana la ungaze ekulandelela umfana. Mana emva kwala ufana camera. Yeah. Aish. No, hayi. Inzima lento ne? Hayi. Why kanti why umathanda? Ungakhululeka webambe emotweni ne? Ungakhululeka ungene nihlale emotweni. Yazi there's something that engilokhu ngoba silokhu senza ishow ilokhu yakhula ngiyayibona iyenzeka. Ama relationship manje futhi our last and ngathi sekunzima kakhulu ukujola manje. On a serious note, like I'm being serious, like on a serious note sekunzima ukujola manje. Manje labo u2 months. Eish sekunenkinga. Yazi ucabangani mhlambe ngama open relationships. Mhlawumbe ukuthi mhlawumbe yabo mo vele ukuthana nomuntu umtshela udlalelayo. Mina ngisafuna abanye abantu. Kodwa ngiyakuthanda. Awucabanga mhlawumbe lento izomprepare umuntu ukuthi vele ayishuthi umasaka umuntu. Shuthi vele umuntu yabo because lento ukuthi uzothi uzocommit kumuntu oyi1 then basohambe emchithela doesn't make sense. Ayenzi sense. So mhlawumbe bakhona abantu abakuma open relationships where umuntu azosho ukuthi yazi mfethu ngiyakuthanda, enjoy your company, enjoy your vibe, but mina kuyenzeka ngithanda abanye abantu. Mhlawumbe ungamangali mase ungibona nginomunye umuntu nani mhlawumbe angazi because lento le that's why igcina abantu sebebulalana belimazana umuntu usefila ngathi manje umbetray. Exactly. But I think kuleyo lapha emathwa neqala nayenza ngiyayiqala kube ngathi nivumelane kodwa phakathi nendawo saphuma khona zoba nenkingi at least kwakuvunyelene. Yazi into emnandi uyithini kwakuvunyelwa futhi ngathi ngayirecord leyo part nivumelane okusalayo nanivumelane khona zoba imbongolo khona or mhlawumbe kushawa ama contract mina ngisho into vele kubhalwe phansi straight create ama contracts. Idiyaza TV mhlawumbe vele create ama contract omthandalo omjolo ukuthi okay you know what nayi contract by Idiyaza TV. Le contract iyasho ukuthi sizothandana for 6 months. Le relationship iphakathi ka Siyanda mhlawumbe nombali or no Sinegugu uyangibamba izomele 6 months. Hambe soyixhivisa amaphoyisa lapha kube nesixhiviso lapha eJohn Foster kube nesixhiviso samaphoyisa kuthi mayiphela le relationship before lo 6 months how wrong yejele sesobiza baba umkhwanazi general baba umkhwanazi no hayi Chris take us home mfana. Hey Langolumzuzu, welcome to Idiyaza TV, another episode of Young Chola. Another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele abafowethu Idiyaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Surprise lo ngiphathele yona.
bosi uyophela unyaka. Ayikho into eso. Noma ngingamshaya. Hayi noma ngingamshaya. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyangithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzisandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. Kahle kahle. Yasina ni athi ngiyazi.